bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu ukudukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili ngezo mina mfeze ngututhuko wakhumalo bathi la sibona amakomenti mhlabe emangabe usemusha like kanzo phinde ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe ngabe sakhohle ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu abalandeli lapha nabasole amambawo lapha nakulandela ukuthi insizwa lapha icula neGcokama kuMshovo umfoka gazu isinda kukubi lapha engozini ecishe yayehlela lapha uMshovo ubesefaka ivideo lapha ekhombisa imoto ehuzuke khona lapha imoto yohlobo leFortuner okusolakala ukuthi imoto yeGcokama eLisha aseyelandelwa ngumbhalo uthini bafethu okucishe kwangehlela lapha itruck licishe la ngiqeda bengihamba kanansi iJJ18 kodwa ngoba ngokuphuma ngiphephile usathane akanamandla kweyami impilo wasethi singakhohlwa njalo umgqibelo eThekwini workshop zobe sikhala sobe samukela inkosi kaMaskande ekhuluma ngomcimbi ozoba ngomgqibelo lapha nokwamukela khona ukubuya kweGcokama eLisha lapha ezweni lase United Kingdom. Abantu abaningi nje babasola ukuthi umthandeni okanye lapha insizwa kuMshovo umfoka gazi lapha besixinwa amambawu kwazise sekunesikhathi impela eziningi ibonakala impela ishooter phambi kwemoto ibeke uphuzo oludakwayo. Maningi nje phela ama-comment athe ukungena kule post abanye basola ukuthi uMshovo uzoyiqeda imoto kaMthandeni ngoba nakho udakwa ngayo kakhulu. Mhlawumbe wena engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba, mhlawumbe usola nawe ukuthi uMshovo uphuza kakhulu engale moto okanye mhlawumbe bekuyingozi nje engahlela nombana. Hlala lapha no comment section sidingide le ndaba. Wenganze kwethu ezona ndaba ezihamba phambili usuku namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe, comment nokulike nokushare. Bese nangilandela ku Facebook @Radio Inkezo ZA. Niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.